Kuyingozi ngeke usale ukunikele. Ayikho into eyingozi ukudlula lona. Ngiyakhumbula inkosi ithi ayikho into emhlabeni ongayenza enhle uNkulunkulu ukunikela ngothando. Isho ukuthi unganikeli njengoKhayini, usho njalo umfundisi ngesintu. Khayini wayethi manikela tshinge. Khayini wayethi manikela khethe akhethe umbili ophehliwe. Akhethe ubhontshisi oneyilwane. Hayi inkosi mihidla nakudla kwakho. Bese kuthi Abela esibeka yena akhethe ithole elihle. Kuna wonke akhona esibayeni sakhe. Athi inkosi nawo kufanele wena. Akungifanele mina. Lezinto ezifanele ushembe. Unazo nje iphutha kodwa ifanele ushembe. Maye zakho seyidlule ngashembe khona ubungozi obukhona. Ngoba into ezinhle ifanele uJehova. Angisho ukuthi ngeke kuba nezinto ezinhle kodwa uma unazo ziqale ukuthi ezikaJehova eziya kuye zingakanani. Ngoba unazo nje ziphume esandleni sakhe. Amen. uKhayini wayethatha umbila ophehliwe wathi mina inkosi idla ngakwakho lo amboni uNkulunkulu angasho lutho. Sase siyangena isono enhliziyweni yakhe, sangena ngomona. Mona-ke isifo esisimangaliso, kodwa ngithanda.